sebeshilo le ndoda ibilapha ekuseni, bakhumbula abantu ibilapha ekuseni. So-ke nje wabona ize kabi. This is fine, are you sure? Akhona into engiyibona uyifuna ngilotoni. Njengoba ngishilo-ke ize kabi le ndoda, ize kabi ubona ithengeni. Ibone la ma-T-Bex akalona lawa aka-check value khona aka-check save, check value hayi awamnandi ngaleyo ndlela, yashintsha yathenga lelo liphenduka. Seza kuma-price abona ize kabi le ndoda, nayi i-walkie talkie, nayi i-walkie talkie bandla. Yabona-ke ize kabi ibitshala ngithi le ndoda ikhumbule yabona nawu noshukela. Hayi ithengile bandla le ndoda, bese kuzoba nayi-ke u-5 kg wempuphu lena. Impuphu seza kuma-price lona. La kubhalwe khona 5 kg. Nawu 5 kg wempuphu lona. Ubhalwephi? Oh nawu lapha phansi. Yabo 5 kg uthengile le ndoda. Yakhona ka-check save futhi nayo bathi bani check value nayo. Thenge yona kusho ukuthi sesiza kuma-price-ke. Sewona mhla 15 uLesithathu mhla 15. Ngabona-ke nawo ama-price akhona. Sesikuzibona nje ibitshala le ndoda. Ibitshala ibi-live ekuseni akhumbula. Yabo isikhathi bekubani? 1 minute. No 1 second. 15 minutes past 1. 15 minutes after 1. Okay, ukuthi sibone siqale phezulu. Sathi check value maize meal now 5 kg. 47.99 wabona. Iyona lena. Ubona lo 5 kg. Ubona lo 5 kg bandla nasi lesibambo sakhona. 25 ya. Ngoba 2 kg ngeke ube nesibambo. Yadlula yasathi le ndoda yadlula yathengani futhi sadlula kwimpuphu sathi walkie talkie, rainbow walkie talkie. 1 kg now 14.99. Vele-ke lo sujwayele vele. Nawo walkie talkie. Sujwayelekile. Bese kuzoba hulethi. Sugar white u13.99 uku-14 rand nawo lo shukela. Sebewutholile-ke lo plastic. Khumbula nawo lo plastic ngikhala ngawo ka-check save. Yabona sebewutholile-ke lo bafaka kona. Nabafaka ubhaliwe yona futhi nawo check. Check out ya le plastic yafuneka njengoba kunenyama ungamanzisi lona. Kuzoba manzi ushukela. Yabona. Sadlula sathi pendula tips. T-Bex 26 is 12.99 ilawa. Angisishebhile phela leya check value 10.99. Lezizwa kodwa ayibanga mnandi, lezizwa isiyekile le ndoda. Asayike ithenge lona. Sadlula sathi imana cubes 6 is chicken 5.99. Nayi imana cubes, nayi chicken, nayi imana cubes. Sadlula sathi check value kwasu plastic apha ekugcineni. Check save packet 120. Yabo lezi zinto zibekubani 97 rand 15. Keep 100 rand and dobuya 2 rand 80. Ayike nakho-ke isikhathi bekubani 1 minute 1 second 15 minutes after 1. Yabona mhla ka-15 October 2025. Ngibona-ke bese ibiqeda ukulona. Sophuma nje maduze. Sophuma manje. Sibone nalapha elona itshalile le ndoda. Kona kubonakala kahle. Kodwa soke siphume semnyango. Yabona. Yabona la igcine khona nakho yabonakala. Yabona ngathi kumanzi khona ibivukuza. Yabona isimosho yini yilezi inkukhu. Okay, uthi siphume, uthi sike semnyango. Naleli tende la le ndoda. Ubona ivale kamnandi. Sibone le lona. Engade le ndoda. Sibone le ngade le ndoda. Sike sibone le ngade kona. Imilimo yatshala la. Yatshalile yonke le ndawo. Tshale yonke le ndawo. Uzobona lama seyiphuma lezi zinto ezifakile. Lama seyiphuma. Bona-ke into elonto nje engicikile kulezi zinkukhu. Bona zenze njani. Yabona lezi zinto engiyifakile bezilonto nje. Nakho okunye. Yabona nakho okunye. Iklabishi le. Nakho okunye sekudliwe lezi zinkukhu. Yabona nakho okunye lapha. Uzama ukuthi ngifake amanzi. Nakho okunye ngale. Hey, nenzani la? Nenzani? Hey. Yabona nakho okunye.
njengoba ngishilo ukuthi lezi zinto ziwu-13 nakho okunye ingcono-ke lokho bezingafikile kulokhu nakho nalapha zikafiki yabona ngitshalile nje ziwu-13 lezi zinto yabona ziwu-13 sezizonke nakho 3 lana 3 lona kuzoba nala futhi phakathi ne-center 3 kuzoba 3 nala 369 bese kuzoba u-4 la ngathi uyabona 4 la 2 nakho lo 2 yile naleya nala 2 futhi yabona ku-13 sekukonke yabona-ke ukuthi ingadi le ndoda ifakile nje lana ummbila nelo ummbila nethanga nentanga lezi yabona nayo indawo le ndoda isuke iveza laphaya yabona la lela windi lela mayingaphakathi nayo yonke le ndawo lena yabona itshalile konke la itshalile konke la uyitshalile yonke le ndawo nasi isilugu njengoba ngangisho nasi isilugu uzoba nayo funa idile nalesihlahla lesihlahla khona kuzovela kahle laphana vele izoshokha ngalo itende layo futhi isilugu-ke lesi njengoba ngisho abantu basazobona nasi isihlahla funa iswisi lesikhona sekuzovela nasi singale emva kwaso sakodwa phela sobonakala kahle itshalile-ke yonke le ndawo nje sekuzobonakala uma sekuvela-ke iy'nkukhu-ke lesi kodwa funa ngifake amanzi zizobuya into zami funa ngifake amanzi lana yabona sengimoshani yonke le ndawo kutshaliwe la konke la konke la konke la yabona gcine lapha izoqhubeka-ke kusasa ngoba nakho iy'thengile iy'nto zayo nayo indawo le ndoda suke iveza kuleli windi leli mayisuke ingaphakathi suke iveza la suke iveza lana nayi-ke yabona ingadi le ndoda ingadi e-right ingadi le ndoda yabona yenza imibhede yothu umbhede ngala umbhede nangala awukho-ke ummbila kulokhu nala ummbila awukho ummbila ulaphaya nalaphaya yabona laphaya konke kuza ngala ummbila konke la ney'ntanga uzoqhubeka le nommbila nangifaka amanzi lana idle isuthe le ndoda bese ifaka amanzi idle isuthe bese ifaka amanzi yabona indle yayo le ndoda iyasha lena indle iyasha kusahlala umuntu lana okay yabona umakhelwane labanye bonke abantu ababhede abanomona labayana bona bonke abantu abanomona bonke abantu ababhedayo nayo ifuna ayifake lapha iglobe yabona inayo lo nayifake iglobe laphayana nayo nalelela khona nayo uthayela wabona ubona uthayela khave yona iglobe ufaka enye iglobe nakhona okay hhayi baphinde sebephila-ke abantu soke sibone ukuthi lezi zinto zayo zizokhula kanjani okay baphinde sebephila abantu hhayi itende ngenzela yabona ihlalela kamnandi kulo sofa lo ihlalela kamnandi lana okay baphinde sebephila-ke abantu sobonana isagcine ngawo-ke umhla kalona sayeka-4 nje kule lona uyagcina ngawo umhla ka-10 hayi kanje kodwa ayike ibuyise amandla ibone ukuthi kwenzakalani okay ku-right umhla 15 ibona-ke wabona lezi nyabona ngizenze njani sengiwachithile amanye amanzi nalawa futhi sefuna ngivele ngiwachithe bese ngifaka ilona ngifaka i-Norox nalawa futhi ngizowachithi ayinuki kahle uma singanuki akunuki kahle waphinde futhi ngalowo sisi lo bebewudayisa ngibona nakho ngithenga nale mpuphu futhi ngithatha le mpuphu kwakhona babemezala baphezulu ngathi noma labo bawusuphafe noma ubani bathi uyasicika masethatha iy'nto zala ekhaya angithi kubhale u-check safe le mpuphu ingakho-ke bona ilona bake babuyele ababaqondisa igwegwe lapha e-check safe idinde le-check safe yabona nalamanzi funa ngiwachithe kusho ukuthi mina ngizodla nje kuyofana ukuthi ngidla uphuthu nelona ngeke kube khona sobho ngeke kube khona lutho angithi ngizofaka i-Norox sengizochitha la manzi ngiwacwenga nawo bese ngifaka i-Norox iyodwa ngeke ngikwadle manje akunuki kahle wabona senzela ukuthi phela ibambe isuthu lento izobe siyehlisa ngetiye hhayi ngibazi banjani okay hhayi baphila abantu sewona umhla 15 sobonana live kusasa ekuseni ngo-3 3:30 izobe i-live uDerek live yabona nje bayazi bangicika kanjani
ngiyawachitha namanje futhi lawo ayinuki kahle. Okay, baphila abantu njani phela ngoba ngidla inyama. Angalona ngeke ngayidla inyama. Okay. Kusewona bantu mhlawumbe nabona sengenze njani. Sengawakhiphile amanzi ngaphonsa iNorox. Sengivele ngafaka iNorox. Yabo nje hayi sekunuka kangconywana nje. Bese ngifaka iNorox ngconywana ngeke nje ngilunge kulela sobho. Kodwa-ke ngizodla zona. Vele ngizozidla ngiqede lezi. Kodwa khona ey'sele phela ngifuna ngiyipheke ekuseni nazo vele nje bazinuka kanje sengibeke ophuthu la. Abantu bangixoleleke sekuhamba amanzi. Yabona nje ngibuye lona sekuhamba amanzi. Yazi le ndoda ayikatholi nethuba lokuthi igeze. Kodwa-ke izosula ilale. Wabona nje lento nje sekungconywana ngoba sengifake iNorox sekunuka ngconywana. Le ndoda ayigezile ayizoke isule ufuna isule. Isule nje nelona makhwapha la nobuso. Kusasa ekuseni iyaphoxeka phela kusho ukuthi izongena ingagezile lapha kwi-live. Kodwa izosula abanye izosulisisa ngoba hayi angazi ukubuya nini namanzi. Kuhamba amanzi lana. Sibeke uphuthu-ke sizokwenza uphuthu. Emva kwalapho hawu bese iyadla netiye layo. Yabona. At least ngiwabekile wayilona ukuthi ngenze itiye. Yabona nawo. Ngoba phela akhombisa uma sezohamba lokhu ephuma kancane. Ngavele ngenza sure ukuthi hayi angisheshe bese ngiphuthuma. Okay, baphileke abantu sobonana kusasa live. Derek live kusasa the 16 early in the morning. Abo 3:30 until 7 AM. Okay, bye. Tinibona. Awu le ndoda yabona-ke sekushawa 5 kuvele wahamba ugesi sabonda lolu phuthu iyaludla nje kodwa alilontunjile alivuthiwe qaqa. Libe nebhadi ngidisa libonde nje kabili ngavele wahamba ugesi. Ngena abantu abangithole kusasa ekuseni kwi-live yami ngikhona live hayi kodwa izoyazi imnandi-ke njengoba zikanje njengoba ngiyifake iNorox. Khona ikhanda elilodwa engithe uma ngilidla ngalizwa ukuthi hhayi seliqala ukunakana. Yabona. Okay, hayi baphila abantu kuzofuna ngivuke futhi nalezana. Uma ngiqeda nje ipharishi ekuseni bese ngiyayipheka nazo. Ngipheke ngiqede bese ngiqhubeka le engadini yami. Hayi baphila abantu sibonana ekuseni live Derek live kusasa mhla 16 intatha kusa. Ngibheka sekuba 34 manje. Ashilo zale ndoda. Okay, hayi kuhle.